kwavela kwangena lo baba yabo, wabona ukuthi hawu egcekeni kuvuliwe, wavala singaphakathi phezulu mina nomngani wami. Manje lo baba unesibhamu, yabo, uyadubula futhi, hey, yabo. Somjisa naye wasinda kodwa lo ohamba naye. Washona. Washona nini? Yes, washona lelo suku. Hayibo. Yeah. Kwenzakalani kuyena? Lo baba umshayeli wamdubula. Wamshaya inhlaba yamshaya ekhanda. Ha. Yeah. Washona. Mina ngathi kwafika lo baba lo, hey, nami ngingazi ukuthi ngizowenza njani. Ngivala amehlo angisaphefumula, ngiyayibamba ukuphefumula wami, yabo. Waqala wafika wakhahlela lo mfana engihamba naye, wathi hayi lo ushonile. Waze kumina wazongikhahlela nami. Sengifuna ukukhokha umoya ngisakwazi ukubamba, yabo. Ne. Kanti wena lesikhathi esingakanani uhlala la? Yo, sengino 10 years manje. Hayibo. No 10 years uhlala emgwaqweni? Yeah. Sesizide lesikhathi. Yeah, hey. Sengifanele ngiphume manje nakulompilo manje. Yeah. Ngikhathele manje ukuphila lempilo. Akulula futhi. Akulula. Kunzima. Kunzima. Yeah, mfethu, before siqaleke nje just ukunderstand ukuthi ufike kanjani lana nokuthi uphila kanjani lana, awuqala uzisho ukuthi igama ubani and ekhaya kukuphi. Alright. Qala. Yeah. Okay, igama lami nguZane Wilson, ngingwase Kokstad. Yeah. La eThekwini ngifike ngoba ukuhlala ugogo wami la eThekwini, yabo. Yeah. Lapha emuva eKokstad yonke into bimnandi, kodwa benginawo umama nobaba nosisi bami nobhuti wami oyedwa, sibayi-5 ingane ekhaya. Shuthi ekhaya kwayenzeka ubaba wami bekengithanda kakhulu mina, yabo. Hayi ukuthi mhlawumbe abanye abangani bengingabathandi, hayi, kodwa ngoba mina ngokugcina mina. Oh. Yeah. Shuthi manje yonke into mangifuna into ngiyayithola kubaba wami, yabo. Ubaba wami bekengaguli, yabo, bengayona umuntu ogulayo mhlawumbe, yabo, kodwa 2016 ubaba wami washona, yabo. Manje leya nto yangiphatha kabi, yabo, ngoba umzali wami, uma wami nabosisi bami sebeqala ukuthi manje ngiyababona ukuthi sebeyashintsha manje, yabo. Ngoba ngathi bekukhona umona yokuthi hayi yonke into mangiyifuna kubaba wami ngiyawuthola, yabo. Bona mhlawumbe kuba nzima ukuthi osisi bami bawuthole noma befuna into, yabo. Manje makuqala 2016 June makushona ubaba, izinto zaqala ukushintsha ngoba beningasebenzi, yabo. Bengihlele ekhaya, bengithatha ngithola amatoho sisebenze, yabo, lokho okuncane. Makuthi kuyasebenzeka ngiyayiletha imali ekhaya, yabo. Kodwa hlezi nje ngisho wenza into e-right nje kube ngathi wenze into e-wrong nje, yabo. Kube njalo. Nami-ke ngahlangana nabangani bami engikhule nabo, abanye bebe-right, bafundile, baqedile isikole, abanye bangasiqedanga isikole, bangena kwezinye izinto njengamadakamizwa, baphuza utshwala. Nami ngahlangana nabangani ebengekho right kakhulu, yabo. Nami ngangena kulezo zinto, ngaqala ukubhema ugwayi, yabo. Ngesikhathi ngibhema ugwayi sengiye kuyinsangu, yabo. Ngibhema insangu sengise-high school manje. Yeah. Mangifike e-high school sengibheme insangu, sengithole manje abanye abangani sibebhema idakamizwa ethiwa ingidi. Okay. Yabo. Nami sengayifaka kuleyo nto. Kulapho-ke impilo yami yaqala ukuthi ngayibona ukuthi impilo yami seyiyezansi manje, sengiyaganga, sengiyantshontsha manje, yabo. Ngaqala ukuboshwa manje, yabo, sitshontshela umakhelwane ibhayisikili yengane yakhe, mina nomunye umngane wami. Beningayiplananga kwayileyo nto. Umngane wami ongitshela ukuthi hayi nayi into singayenza ukuthi singathola amasentenyana ukuthi ngomso masivuka singabhema, yabo. Hayi, ngavuma-ke sayenza leyo nto, santshontsha ibhayisikili. Lapho ngaqala ukuboshwa khona. Umngane wakho lo uwumlungu noma umuntu? Uyikhaladi ufana nami. Oh, uyikhaladi. Yeah. Bebekhona abanye besibabini amakhaladi abangani bethu, yabo.
besibawu-8 bonke Mhm. sonke lapha engihlala khona yabo e-neighborhood yami Mhm. singabangani. Besibawu-2 amakhaladi abanye abawu-6 bebengamaXhosa Oh, ngoba lapha ekhaya kugcwele khona amaXhosa gcwele yabo. amaXhosa ngala. Yeah. So lapha bona bebe-right, bebekhona abanye bebeganga njengathi yabo bebebhema. Mina nomngani wami lo oyikhaladi nomunye ongumXhosa besibathathu ithina besibhema yabo. Mm. So hlezi masibhema siyabafihlela bona yabo leyo nto. Mm. Baqala ukubona ukuthi hhayi khona izinto ey'shintshayo kuthina asisahlali nabo kakhulu yabo, sesihamba nabanye abantu nje aba-wrong nje ngoba nathi sesijoyina labangani manje abazenza lezi zinto yabo Mhm. esizenzayo esigangayo yabo. So sahlukana nabo sahamba kulabanye abafana abagangayo. Lapho-ke saqala saboshwa ukuqala sayolala e-police station. Mm. Manje mina ubaba wami akasekho, see. So angikwazi ukuthi nje ngifonele ekhaya ukuthi bazongikhipha okanye bazongibheyila ngoba bangavele bahleke bajabule bathi hhayi hlala lapho ukhona bengingekho nawe so uzoyibonela ukuthi uzokwenza njani Mm. yabo. Bekunjalo ekhaya, ngakhetha ukuthi hhayi akusekho mnandi ekhaya yabo. Ingcono ngoba uma ufika ekhaya uthola ukuthi bujabule ekuseni emini buhamba nabangani bukujabulile, kodwa manje uma uqala ufika ekhaya ukujabula uyaphela Kuyaphela. yabo. Mm. So shuthi mina ngabona ukuthi hhayi akulona ikhaya lelo yabo. Ngakhetha ukuyiphumela ngiyoyifunela enye impilo emgaqweni yabo. Mm. Ngafika la emgaqweni eThekwini ngaqala ngaya khona kumakhulu wami, ugogo wami, umama kama wami. Mm. Ya mangifika khona sebengixoxela izitori ezingekho esuka ekhaya kosisi bami yabo. Bathi hhayi mina bengitshontshe ekhaya, into beningantshontshe ekhaya yabo, bengitshontshe kwezinye imuzi zabanye abantu yabo. Mm. Beningantshontshe ekhaya, sebangixoxela ezinye izitori ey'-wrong yabo. So manje mangifika mina yena seke uyangigada manje yabo. Mangihleli naye siyaxoxa, mangisukuma ngiya e-toilet vele ngilandele yabo. Mm. Ngabona ukuthi hhayi nale mpilo yala hhayi angiyifuni, ngcono ngiyoyibhekela impilo yami. Ngafika la eBhisha emgaqweni, ngihlangana nabanye abafana, ngiyabona ukuthi indlela abaphila ngayo, izinto baphanta ngazo yabo. Akulula futhi nalapho, bekunzima ngoba ungathola ukuthi uthola into omunye umuntu afuna ukuzoyithatha Uzoyithatha. yabo leyo nto. Manje eyinkinga leyo. So i-timer lakho njengoba uthi lalikuthanda Yebo. lalisebenza msebenzi muni lona? Bekesebenza emasipala, Ehhe. usupervisor yabantu abaklina umgaqo, bashanyela umgaqo, Oh. baklina emangcwabini Oh, ya. kanjalo yabo. Mm. Ya namapaki, lezo zinto bekesebenza khona emasipala. Wayeka kwamasipala wakhetha ukuqhubeka nempilo yakho ngena kwinto ethandayo, bekeyithanda ibhola Oh, ya. yabo, bekeyidlala ibhola. Wafunda ukuba yi-coach yabo. Oh. Ya kahle kahle bekesebenzela uFIFA noSAFA Okay. yabo. Mm. Waqhubeka nokufunda ukuba yi-coach, waqhubeka wafunda yabo. Waba yinto ephezulu kwi-FIFA yabo. Bekayi-CAF coach instructor. Oh, ya. Yeah. Beke bafundisa abanye abantu manje yabo Oh. ukuthi njengethisha. Yes, yeah. So Yebo. abantu abafuna ukwenza i-coaching Yeah. yaka-FIFA bebetrainwa uyena. Yebo. Okay. Babayenzela ama-coaching course ezinjalo yabo. Kanti sekamasipala akakaze ongakasiqedi isikole lapho, bengifuna u-understand ukuthi akaze yini azame ukukufaka khona ukuthi usebenze khona ngaleso sikhathi. Hhayi mina bengingakasiqedi isikole mina. Usasemncane. Yeah, bengiyeke ukufunda ngifunda u-standard 9. Ehhe. Yeah, grade 11. Oh. Yena eseshonile already. Yeah. Hhayi engakashoni yena, Oh. besaphila yabo. Ehhe. Kodwa shuthi manje ngoba bekengicela bengizoyofunda kule nyaka ezayo, bengizohamba naye ngoba bekhona i-team bekeyoyikhowusha eQueenstown, kuthiwa eNkomane, e-Eastern Cape. Yeah. Bengizohamba naye ngiyofunda khona yabo. Mm. Kodwa manje ngoba bekengathanda ukuthi ngisiyeke isikole yabo. Yeah, wathi hhayi ngizoyifunda isikolo kuze intshebe yami izishaye phansi noma ngimdala kanjani kodwa ukufunda ngizoyisiqeda isikole yabo.
kodwa ngahluleka yabo, Mm. ngathi angisakwazi. So wathini yena, how did he feel mawungabuyeka isikole? Eqaleni bekingakhulumi nami yabo, bekingayithandi. Wathi hhayi ngizohlupheka ngale mpilo engiyiphilayo yabo, Mm. ngoba yena unobhuti oyedwa naye ongafundanga yabo, obhemayo onjalo. Bonke bafundile kodwa ulo bhuti wakhe lo mncane Mm. uMagcina naye obekephila le mpilo engafundanga. Yeze ngitshena ukuthi ngizofana naye yabo leyo nto. Ngathi ngeke, ngamtshela ukuthi hhayi, ngoba beke ngibuza ukuthi ngizokwenza njani empilweni yami, ngoba next year ngoJanuwari bekunguJune leso sikhathi, hhayi March, April, bekulapho. Wathi ngizokwenza njani next year make ehamba yena, ngoba bebelinda ukuthi i-season mayiqala futhi, angazi mayiqala okanye mayigcina kuzoshintshwa ama-coach yabo, Yes. yena aye kule team ayokhosha khona. Ngamcela ngathi hhayi, ngoba nginenkinga angikwazi ukubuyela esikolweni lapho. Bengayona i-choice yami yokuthi ngiyeke ukufunda la kuleso sikole yabo, ngoba isikolo uma wami bekethisha khona. Manje i-principal yakhona beyingangithandi, beyizwana nobaba wami yabo. Ngathi mina ngikhule phambi kwakhe, kodwa unonyana wakhe olingana nami yabo, kodwa mina ngiyamhlula unyana wakhe kwi-sports, ekufundweni kanjalo yabo. Manje uma wakhe umfazi we-principal bekengangithandi. Bengakuthandi. Yeah. So shuthi manje bebengikhandela izitori lezi nje, makuthiwa kwenzeke into bangazi ukuthi ubani oyenzile leyo nto, bekuthiwa yimina yabo. So yini wena yakuyekisa isikole? Ngifuna u-understand. Ukuthi yabo, kahle kahle ukutshena ngqo istory ukuthi bengayigqokanga ithayi. Ngikhumbula kahle bekuyi-Friday, wangibuza ukuthi iphi ithayi yami, ngathi anginayo ithayi. Ngobani? Besinezinje ekhaya, sisanda ukwathola lezi zinje zisencane yabo. Manje zidabulile ithayi yami. Hayibo. Kaloku ngathola i-NR, no return. Kuthiwa yimina engenza ukuthi isikolo sonke sibe corrupted yabo, yimina engifundisa abafana ukubhema yabo, yimina engixabana nabothisha. Ngamcela ukuthi hawu unayo i-evidence ukuyiprova le nto, wathi yena akanasikhathi ukwenza yonke leyo nto. Mina ngeke ngizwe, yena ngeke azwe ngami, mina engizozwa ngayo yabo leyo nto. Mina hlezi bengiyazi nje ukuthi hayi lo baba le une-grudge nami yabo. Ikhona enye into okwayenza esikoleni eyicala before that, because I'm trying to think ukuthi ngeke bevele bekunikeze u-NR for i-first offense. Yini enye wayenza before that? Enye into engingayisho mina, okay, ukulwa nje. Ukulwa. Yeah, ukulwa. Walwa noba kwakwenze njani lapho? Hayi, bekhona enye ingane besilwa ngenxa yokuthi ubani uzohlala kule desk yabo. Vele le desk imina bengisuka kuyona le desk, vele besengihleli yabo. Ngasuka ngaya emgqomeni ngayolahla iphepha. Ya uthisha wangibiza wangithuma ukuthi ngiyomkhelela amanzi. Ngaya ngaphuma ngayomkhelela amanzi. Mangibuya kuhleli lo mfana la, ngamcela kahle futhi ukuthi uyabona ukuthi nasi isikhwama sami nayo incwadi yami, ngicela ukuhlala kwendawo yami. Manje yena uze lapho ukuzohlala lapha ngoba khona elinye intombazane mhlawumbe yamthanda, wathi bekufika ukukhuluma naleya ntombazane. Waqhubeka, ngingamcela kahle ngathi mfethu ngicela ukuhlala la kwendawo yami yabo. Hhayi, wangafuni, wasukuma wangiphusha, wathi awubona ukuthi ngiyakhuluma la, wena uzongitshena ngendawo yakho la, awunandawo la yabo. Ngathi yawu nazi izinto zami, wangiphusha ebusweni. Shuthi isandla sakhe langilimaza elihlweni, ilapho saxabana khona yabo. Lesikhathi sixabana lo thisha bekengakwazi ukusikhuza ngoba beke umfazi, wabiza omunye uthisha lo next door. Nishana ngamaqupha manje? Yeah, siyashayana manje yabo. Futhi bekhona ibhodi bingasekho edongeni lelo bhodi uthisha ebhala kuyona yebo. Manje bincike ngodonga kanjena yabo. Manje saxabana sangena kuyona yabo, yahlephuka leyo bhodi yabo. Manje mina bengifuna ukumshaya ngekomiji yabo. Shuthi lesikhathi ngifuna ukumshaya kwangena lo baba ebiziwe uthisha ukuthi makazosikhuza yabo. Yave yashaya yena, kodwa biyiphutha yabo. Manje iyona kuphela enye into engayenza esikoleni. Angaze ngitshontshe nje esikolweni okanye sibanjwe ukuthi sibheme noma hayi.
alikho elinye icala engilenzile esikoleni. So kodwa abangakuxosha for that one. No, abangixoshanga ngalokho. Bakuxoshela leli la time manje. Yebo. Mm. Ngoba lo baba bekethi imina engenza isikolo be-corrupt, lokho engifundisa abafana ukuthi babheme okanye beganga, yabo leyo nto. Kodwa mina bengingayikholwa leyo nto. Yabo. Yeah, ngiyakuzwa. And then i-time amaselishona ayikho yini imali or inheritance eyayishiyile ishele nina as ingane zayo? Yeah, ikhona kodwa manje into endingayiqondi kahle ukuthi kukwashwa kwi-will yakhe yafunda yathi okay bengenamali kakhulu yabo, kodwa bikhona imali eke wayibeka lesikhathi yeke ukusebenza kwamasipala. Yabo. Yeah. Yeah, because wayibeka imali nomama wayibeka bekenayo imali yena, yabo, ngoba bekesebenza ebhankini, yabo. Shuthi manje ba-retrenchwa istaff eningi, yabo, kule bhanki. Wayibeka nayo imali yakhe kwabanye ama-investments, yabo. So shuthi bikhona imali bayibekile, kwathiwa hayi le mali yakhe hleli izoba njena kanjena ingane enjena. Hleli sakhuliswa ukuthi umdala uzothola imali ephezulu kwalo umncane, yabo. So sonke sithola imali nje ehlukahlukene, kodwa mina ngathola imali edlula osisi bami abawu-2, kodwa bamdala kunami. Yabo. Kodwa yazi leyo mali kwathiwa okay mina ngino-80,000, usisi wami uno-60,000, omunye una-40,000, yabo. Kodwa kulo mali ngadla u-10,000 kuphela. Elinye imali bathi hayi kubhaliwe kuthiwa ubaba wathi hayi ma kuthiwa bangibona ukuthi ngi-right empilweni yami, angisaphuzi, angisabhemi, iyona isikhathi bazonginikeza le mali. Ngeke banginikeze le mali and then mina ngizoyiphuza ngiyibheme, yabo, ngiyiqede kanjalo lo mali. Akumele banginikeze. Babebona ukuthi impilo yami iqondile, le mali izongisiza mhlampe makuthiwa ngifuna ukuqhubeka ngifunde noma khona ibhizinisi engifuna ukuyivula. Ya, isona isikhathi ebanganginikeza yona le mali, yabo. So wena kule mali ye-timer wawu-allocate 80,000. Yebo. Wagcina wena uthole 10,000 kuphela. Yeah. Kwakwenza ufile kanjani lokho? Bengiphathisa kabi, kodwa ngasho ukuthi okay akuyona imali engayisebenzela mina, so yabo bathi hayi mabayithathe. Makuthi ithathwa ubona akuyona iqiniso abayikhulumayo, kufanele bajabulise leyo mali, yabo, ngoba vele angiyisebenzelanga leyo mali. Yeah. So kushuthi wena noma wakho nosisi bakho bonke anizwani njengamanje? Hayi, asani. Ubhuti wami uyena umuntu engizwana naye, nalo usisi wami lo wesibili, kodwa naye yena noma wami bayathanda uku-influence-wa kulo sisi wami lo firstborn, yabo. Ya, uyena ungaze usho ukuthi uyena umama, ngoba uyena utshena uma wakhe nosisi wakhe ukuthi kufanele bayenzeni, yabo. Ngisho mina noma wami besizwana, makufike yena nje hawu yonke into iyashintsha. Bona ukuthi hawu uma wami akasangikhulumisi, yabo, leyo nto. Sho. Imaphi amagama abuhlungu akashiwo uma wakho kuwena uyaye uthi mawuhleli namanje uthola ukuthi asakuphatha kabi, makuthi khona into mhlambe ke ayisho kuwena directly, yabo, othi mawuhleli namanje usho ukuthi yazi lamagama kama angiphatha kabuhlungu? Amagama ejwayele ukunginikeza yona ukuthi mina yabo empilweni mina angikho lutho empilweni, yabo. Ngizoqhubeka ngiphile njengomalume wami, ngizohlezi ngibe ngizohlupheka nje empilweni, ngizoba umuntu ofana njengodoti nje, yabo, engalahlwa, hlezi abantu bazongithatha kancane nje, yabo, ngeke baze ngiphumelele empilweni. And kuthiwa wathi kumina ngenye imini ethi bekehlezi efisa ukuthi lesikhathi ngizalwa ukuthi angavele angithathe angilahle emgqomeni okanye angibuyise lapho engisuka khona, yabo, ngoba vele mina
bengimlethela nje isinyama empilweni yakhe yabo. Yonke into makuzalwa mina nje yonke into yave yaqhubeka yahamba wrong izinto zakhe. Ilapho wangibona kwasekuqaleni ngizalwe ukuthi hhayi ngoba mina lesikhathi ngizalwe bengigula yabona. Yeah, bengi-premature. Oh. Yeah, so inkinga ilapho. Manje angazi ukuthi hey shuthi ngayenza ukuthi impilo yakhe ibe nzima yabo ngoba bekethanda ukuphuza yabo. Shuthi manje ngoba nogogo wami bekehlezi exabana naye yokuthi hhayi wabaleka esibhedlela yabo, ehambe eyophuza engishiyile yabo. So hlezi bebexabana naye yabo and phansi waboshwa, angazi ukuthi bekeyenzeni ngoba le cala yavulwa unesi esibhedlela yabo. Yeah, ngoba khona into eyenzile kumina, waphuma wabaleka wayophuza waphinda wabuya yabo. Shuthi bengikhala mina ngazi, wangishaya wavela wangigoqa nengubo yakhe wangibeka phansi kumqamelo yabo, walala. Kwezwa ulo mama olele eduze kwakhe yabo, wavele washo ukuthi hawu nina manibona ukuthi ningamna kangcono indaba ningamthathi yena. Ehlezi ethi hhayi mina angikuyona ingane yakhe mina yabo. Kodwa mina ngiyafana ngqo mawungibuka ubona yena yabo. Yeah. Sho mfethu kuze kwanzima ne. Uma ngathiwa uma uyayibona le video manje, iyiphi message ongafisa ukuyisho ke wena kuyena, knowing ukuthi usesho zonke lezi zinto, wenza zonke lezi zinto kuwena, yini ongafisa ukuyitshela uma wakho njengamanje makuthi uyayibona le video? Ngafisa ukumtshela ukuthi mina lobo ngathiwa yini eyishilo kumina okanye ayenzile kumina yabo, kodwa mina ngimxolela for yonke lezo zinto yabo. Ngiyazi futhi mina empilweni yami ngizophumelela yabo ngoba ngeke ngihlale la ngibe njena yabo. Wavele ngiyazi sengiqalile ukuthi ngizame ngiphumelele yabo, ngiphume kule mpilo yabo, ngiphila nje impilo e-right yabo. Ngiyazi ukuthi hhayi lezo zinto mhlawumbe izinto ey'ningi bekengafuni ukuthi azenze lezo zinto yabo, kodwa bekefuna ukuthi ajabulise laba yabo njengabosisi bami yabo. So mina ngiyamxolela ngazo zonke lezo zinto wangitshena yona yabo. Anginandaba nazo, ngiqhubekile nempilo yami and ngizowenza sure ukuthi ngiba-prove wrong ngalezo zinto bebesho ngami yabo. Yeah. Mfethu hey. Manje ama-tattoo lawa onawo uwathole kanjani? Hayi lama-tattoo ngiyenze nesikhathi eshona ubaba wami, ngazenza lama-tattoo yabo. Le yokuqala igama lakhe nale cross ukuthi bengiyenzele nje in memory of him bekeshonile yabo. Ngenze lelo suku eshonile ngoba ubaba wami bengeke ngiyenze esaphila ubaba yabo. Bekeyilo nhlobo yomuntu bekengayifuni, beke-strict kakhulu yabo. So bengiyenzela nje njenge-body art. What is that one thing enhle oyikhumbulayo ngobaba wakho? Hlezi nje makuthiwa beke-treat-a sonke equal yabo. Ngisho bekenenhliziyo engathini ethambile nje, makebona umuntu ohluphekayo hlezi emsize and hlezi bekesho ukuthi umuntu ungabombheka okanye umcindezele umuntu phansi ukuhleka umuntu ekhuluma engakwazi ukukhuluma mhlawumbe le language yakho, kufanele umsize. Bekehlezi esiza abantu, efuna ukubona abanye abantu baphumelele yabo. Angahlezi aphathe abeke omunye umuntu before yena okanye before ingane zakhe yabo. Bekehlezi efuna ukusiza umuntu odinga usizo, bekeleya nhlobo yabo. Ngithanda nje leyo nto kuyena. Ubaba wakho njengoba uthi ubekuthanda kanje, ubefila kanjani yena mangabe ebona uma wakho ekutreat-a ngalendlela le abekutreat-a ngayo? Bekehlezi exabana naye engayifuni leyo nto ngoba esho ukuthi
ngeke unikeze lengane into emnandi ungamnikezi omunye yabo, ngoba yena bekehleze be-equal thina. Ngesikhathi ey'ningi uma bengangitreat-i kanjena makukhona ubaba yabo, makukhona ubaba, hawu yonke into inhle, kuyajabulwa, ngiyaxoxiswa yabo, siyahleka sonke. Makusuke nje ubaba izinto ziyashintsha. Yeah, kodwa ngesikhathi esiningi ubaba mangimxoxela ngaloku, hhayi uya-straight kuyena yabo. Manje mina bengisaba ngoba ngiyazi ukuthi hlezi ubaba ezombuza lezi zinto sekuyaqatshwana manje ekhaya and beningayifuni leyo nto yabo. Ngoba make ehamba isenkingeni yabo, kuthiwa ya wena ufuna ukuphula lo mndeni, wathi izinto ey'njalo yabo. So hlezi ngesikhathi esiningi beningafuni ukumxoxela makuthiwa bekengekho yabo. Yeah. Cause umentioned ukuthi esikoleni uke walwa and stuff, so angazi noma nawe kukhona yini ukuhlupha obuke ukwenza kade usakhula. Ikhona kodwa into mhlawumbe uma ayisho ngawe ukuthi nawe uyahlupha ngayo, noma ikhona into okwayenza nawe ekhombisayo ukuthi nawe ubuyi-troubled child usakhula, mhlampe ongathi masuhleli la uthi ngiyaregreta, mhlampe nayo i-contribute-ile ekuthenini ngibe la beside i-issue yabazali. Mangicabanga mina ngingasho ukuthi ile nto yokuthi ngaqala ukubhema yabo. Yileyo nto bekengayifuni nje leyo nto, indaba zokubhema, kodwa yena bekephuza yabo. Ya, kodwa into engingayisho mina ukubhema kuphela, ngoba ngesikhathi esiningi bengibhema ugwayi yabo. Yeah, and then ngangena kwinsangu yabo. Bekehlezi ethi nje mina nginebhadi yokuthi ngihlezi ngikhetha abangani aba-wrong nje, so yokuthi like that's an influence kwimpilo yami yabo. Kodwa mina ngeke ngize ngisho ukuthi abangani bami abangibeke lapha ngikhona manje, no yabo. Imina ngakhethela ukuzenza lezi zinto yabo. So into mina engingasho ukuthi ngiyayiregreta ile nto yokuthi ngaqala ukubhema yabo. Ugwayi, yaqala ugwayi into elula nje, sewuya kwamadakamisa amakhulu yabo. Mawuphakathi manje kulezi zinto manje kunzima ukuphuma manje kulezo zinto yabo. So uyayibona ukuthi usejele, uboshiwe, noma sowulimele kakhulu yabo. Kunzima. So yini eyakulimaza kuyona le siphithiphithi sama-drugs and stuff? Khona la i-case khona mhlampe neke nathi nizama imali noma senibhemile kwenzeka into ekanjalo, just ungiphi isitori esikanjalo? Okay, yabo, bekhona isikhathi besibona ukuthi kuthulekile, ku-quiet manje yabo. Ukuthola umsebenzi amatohanyana ayisekunzima ngoba abantu abaningi besebeyazi ukuthi hhayi uyabhema. Abantu abasakuthembi manje ekuyizinto zabo yabo. Saya kulo munye umuzi esisebenze kuyona egcineni, sathi siyontshontsha amathulusi nezinto yabo. Kulapho-ke ngoba bi-double story le ndlu yabo, kwavela kwangena lo baba yabo, wabona ukuthi hawu egcekeni kuvuliwe, wavala singaphakathi phezulu mina nomngane wami. Manje lo baba unesibhamu yabo, uyadubula futhi. Hey, umngane wami angazi wawisa into lo baba esibona siphezulu yabo, wavele wakhiya umnyango wayoma ngaleni esifuna ukusidubula, edubula yabo. Shuthi manje mina ngiyacasha la, wadubula wazoshaya la eduze kwami. Ngathuka ngawa lapha ezansi yabo, ngaphuka umlenze awu-2 nengalo yami ngaphuka and ama-ribs yami yabo, ngashaya ngisho ekhanda emuva. Bengisesibhedlela, I was in a coma for 2 months yabo. Izinto ey'ningi angisayikhumbuli kahle yabo. Ngisho manje udokotela wathi futhi ngingayenza kwama-sports, physical sports ngingawayenzi yabo, njengokubaleka kakhulu mhlampe elangeni nalezo zinto yabo. Shuthi leyo nto futhi yayenza ukuthi impilo yami kwezinye izinto ngingakwazi ukuphumelela yabo, ngiyenze izinto engithandayo ngoba le nto yokuthi ngalimala yabo. So naleyo nto yangilimaza empilweni yami. Sure. Ukuthi eziningi izinto ngingasakwazi ukuzenza yabo. So Mjisa naye wasinda kodwa lo ohamba naye? Washona. Washona nini? Yes, washona lelo suku. Hayibo. Yeah. Kwenzakalani kuyena? Lo baba umshayeli wamdubula, wamshaya inhlaba, yamshaya ekhanda. Ha. Yeah, washona.
mina ngathuswa iloku lesikhathi ewa phezu kwami, yabo, ngoba beningamboni, bengikhuluma naye ebiza igama lami. Uma ngithi ngiphenduka ngibheke emuva naye esekewa la phezu kwami, ileyo nto yangiwisa phansi. Yabo. Sho. So kube wena mhlawumbe uwanga nawe ngabe wadubuleka. Ngingathola ukuthi bekuzokwenzeka ngoba ngisakhumbula lo baba, ngoba sibayi-2, mina ngibe nesidumbu, yabo. Vele bekeseke eshonile, ngibone kanjalo lesikhathi ewa phezu kwami, yabo, ngoba bengimva ukuthi akasaphefumuli, yabo, sawa, yabo. Manje masifika ezansi yena uwe kabi, mina ngasinda kancane ngoba lesikhathi siwe waya yena qala, yabo. Abe ngiyamlandela mina phezu kwakhe, yabo. Shuthi la emzimbeni la esiphaketheni ngasindwa ngoba yawa phezu kwakhe, yabo. Kwafika lo baba lo, nami ngingazi ukuthi ngizowenza njani, ngivala amehlo, angisaphefumuli, ngiyayibamba ukuphefumula wami, yabo. Waqala wafika wakhahlela lo mfana engihamba naye, wathi hayi lo ushonile. Waze kumina wazongikhahlela nami sengifuna ukukhokha umoya, angisakwazi ukubamba, yabo. Wazi ukuthi nayo imoto efikayo, washeshe wasuka kuthina, yabo. Ileso sikhathi enginikezile ishansi ukuthi ngingaphumelela, bengizama ukuhamba akahambeki, yabo. Ngasindwa uloku mina, lo muntu ozile la kulo baba. Ilona into engisindile ngoba bekezongiqedela nami ngoba bengingasakwazi ukubamba umoya. Sho. Yabo. Ne mfethu, hayi ngeke sibonga khona nje ukuthi-ke wagcina usindile ngalelo langa. Yebo, ngiyabonga nami ukuthi uNkulunkulu wangivulela amehlo ami ukuthi leyo kulapho ngingave ngayeka ukuhambe ngitshontsha nezo zinto. Yabo, sengaqala mangifika la ngikhela into yami, ngidayisa iy'gubhu, ngikhe enye into engathi i-fish tank no-fish ngaphakathi, yabo. Sengiphila ngaleyo ndlela manje. Yabo. Alright, hayi sesivala nje mfethu. Right. Ngicabanga ukuthi awukhulume nabantu laba abebekubuka mfethu, uvalelise kubona. Alright, ngifuna ukuthi nje hayi ngiyabonga ukuthi bangilalele isitori sami, and ngiyafisa ukuthi empilweni yami ngiphumelele, yabo. Ngifisa nje ukuthi abantu uma bengakwazi ukuthi bangithandazele ukuthi nami ngiphume kule mpilo, ukwazi ukungisiza, bangangisiza ngize ngiphume kule mpilo engiyona ngoba nami ngiyathanda ukuthi ngiphumelele, ngibe umuntu onormal nje empilweni. Ngithanda ukuthi ngingafisa ukuthi ngithole usizo enoba injani, angeke ngikhethe ukuthi umuntu uma kefuna ukungisiza kube njani, hhayi ngayenza noma yini, yabo. Alright bhuti, ngiyabonga mfethu kakhulu. Baningi abantu abazobuka le story. Asithembe ukuthi khona mhlambe ozolula isandla mfethu usizakale, ne? Hayi siyabonga. Alright bhuti, sha.